Ukwakhiwa kwalezindlu ezingaphezulu kwenkulungwane kuzovulela abantu bendawo amathuba omsebenzi, kanti isigaba sokuqala sizophothulwa eminyakeni emibili. Sekuvele kuqaliwe ukwakhiwa kwengqalazizinda okukhona kuyo imigwaqo, ugesi kanye namapayipi okuhambisa indle. Sothula 300 wa phase 1 wezindlu la wa 3. Lezindlu lezi zidle imali eshisiwe. Emalini engiyinikezwe umfowethu Ramaphosa. Umfowethu Ramaphosa. Imeya kwaDukuza ichaze ukwethulwa kwalomklamo njengengqophamlando. We are happy today that we are here and the people of Nyathikazi are happy that the project is about to start. In fact, this is phase 1, so there are 300 people who are going to benefit out of this project. Imeya ithi amampunge ukuthi lezi zinhlelo sezisheshiswa ngoba nakho sekuyisikhathi sokhetho.